Makhosini, ngiyanibingelela, ngiyaphila mina, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Namhlanje ngicela ukukhuluma ngokwembatha. Ukumbatha ingubo, Okay. Mengiqala ngikhuluma ngomuntu ombethe, kuthiwa lo muntu lo wazalwa embathile. Mekukhulunywa ngomuntu ombethe, kusuke kukhulunywa ngomuntu ohlukile. Uhlukile kunabanye abantu. Uhluka kanjani? Umuntu ombethe uNkulunkulu usuke emnikezile ukuhlakanipha. Once wezwa nje kuthiwa mina ngazalwa ngembethe noma umuntu wazalwa wambethe. Umuntu ombethe ayikho into emhlulayo ngezandla zakhe ukuyenza. Ayikho into emhlulayo ngezandla zakhe meke wayithinta. Ayikho into emhlulayo ngengqondo yakhe meke wayicabanga wayithinta ukuthi akhiphe isolution yaleyo nto. Ingoba uNkulunkulu mekha umuntu emnikezwa ukwembatha, usuke emnikeza iziphiwo eziningi. Usuke emnikeze iziphiwo eziningi emzimbeni wakhe, yena siqu sakhe uyaphila, kodwa manje unemncantela yezinto eziningi ezixhuma kuyena. uNkulunkulu umuntu ombethe usuke emnikeze ukuhlakanipha nokujula, ukuhlakanipha, usuke etshalile ukuhlakanipha kuyena nokujula okukhulu kuyena futhi lowo muntu. Ukwembatha-ke kuyahlukana. Khona umuntu ozalwa embethe iveyili, athi mephuma esiswini umbethe iveyili. Futhi lowo muntu lowo onjalo njengoba embethe iveyili unenhlanhla. Kepha inhlanhla enkulu kakhulu eza kakhulu kuyena. Unenhlanhla, uzoshada. Dark or blue, niyathanda nithande, ningaze nime ngey'nyawo phansi phezulu ezulwini, nibhekise ikhanda phansi, nime ngobhonzo, nibhalanse ngamadolo. But uNkulunkulu umphile lento. Ngisho ningamsongela nithini, uNkulunkulu umphile lento, wazalwa embethe. uNkulunkulu umumbathisile lo muntu uphume embethe, umbethe iveyili. And umuntu osuke ephume embethe leyo veyili leyo uphiwa ukuthobeka. Uyathobeka, ngisho ningamenza ini, uyathobeka, akazenzisi ngokuthobeka kwakhe. Kepha uyathobeka nje, naturally. Uyathobeka. Indlela asuke ezalwe ngayo, edalwe ngayo. Mese kuba nokumbatha. Umbatha uthola ukuthi umuntu umbethe ugqizile kanje. Omunye uyagqiza kanje, omunye agqiza kanje, omunye agqize kanje. Kuya ngokuthi ugqize kephi lowo muntu. Lento engikhuluma ngayo njalo into ephuma nengane esiswini ngalesikhathi isuke yizalwa. Ababa nenhlanhla bayazalela ekhaya. Abaningi-ke sebezalele ey'bhedlela-ke. Usuke unenhlanhla kakhulu uma uzalelwe ekhaya ngoba bayakhona ukuyibona. Kodwa iningi labo futhi abazali abakwazi ukuyibona ngoba abasuke bengazi ukuthi yini. Ngoba kusuke kuyinyama efana nezinye iy'nyama. Enye kuyaba umhlwehlwe, okunye kube ngazuthi kwamathumba asuke egaxile ingane. Kuhlukahlukana ngokuthi lo muntu lo usuke embathe kanjani. Umphatha-ke membethe wagqiza. Lowo muntu kuyachaza ukuthi lo muntu lo uyothinta amakhambi, uyoba isangoma ngelinye ilanga. Uyakuthanda, uyakubalekela, angenzani enzeni, enze yonke into le acabanga ukuthi izomsiza. Angeke imsize, ekugcineni uzoba isona isangoma. Bese kuba khona umuntu ozalwa ekhavile umzimba wakhe wonke.
wonke. Yena shuthi lo muntu uzalwa usesigubhini ngaphakathi bumkhavile. Lowo muntu shuthi unenhlanhla naye. Unenhlanhla esimanga, unenhlanhla yakho konke. Yonke into. Bonke kahle kahle mombathini noma ugqizile noma usuke kuyinhlanhla leyo osuke uphiwe yona. Suke kuyinhlanhla lo osuke uphiwe yona kuwukuthi kuyahlukahlukana ukuthi inhlanhla yakho leyo wena iyona yiphi lo osuke uphiwe yona. Bese kuzoba nomuntu othola ukuthi uzalwa umbethe ugqizile la kanje ugqizile. Njengoba usuke ubona izangoma kanje. Lowo muntu lowo usuke ezoba isangoma. Mezoba isangoma-ke lowo muntu akaqali ukuba isangoma ngoba naku esemdala. Uba isangoma ephuma esiswini. Futhi noma kungathiwa uyacindezelwa kanjani kodwa usuke ezoba isona isangoma. Futhi umngoma bakhe mekuwukuthi lo muntu uzalwe embethe kanje. Umngoma bakhe busuke buhlanganise yonke into. Mengikhuluma ngokuthi yonke into lowo muntu usuke ezalwe ehlanganise umnyanga kuyena yonke into yokulapha usuke ihlanganisiwe kuyena lowo muntu lo usuke ezalwe embethe kanjalo. Bese kuzoba nomuntu ozalwa egqizile la ekhanda bese ethwala inyongo. Ziyahlukana ke ukuthi zingake inyongo lezi azozalwa ezithwele. Ningadideki ngisakhuluma ngento esuke ephuma esiswini umuntu ozalwayo. Kusuke kuyinyama nje kuphela zimile ngale ndlela le esuke le ngishoyo. Lowo muntu lowo naye usuke nomnyanga enomngoma enani into engekaze akwazi ukuyishintsha engekakwazi ephila kuyena. Uthi ekhulu usuke egadiwe yilabantu noma kungathiwa kwenzakalana empilweni yakhe angazama ukuyikhethela yakhe impilo afuna ukuyiphila kodwa kuzogcina la ekusuke kufanele ukuthi ugcine khona la uNkulunkulu esuke emabele kona ukuthi uzoba ikona lokho. Bese kuba ke mhla ufuna ukumbula into osuke uzalwe umbethe ngakhona. Omunye uzalwa embethe kanje kuphela. Lowo muntu uphathisiwe izinto eziningi naye usuke unenhlanhla ezihlukahlukene. Kepha manje unale ngilozi le nje eyama-princess. Eyama-princess kahle kahle. Unazo zonke lephiwe kodwa manje futhi nokubundlunkulu la phakathi kusuke kuhlanganisiwe kuyena. Ukumbatha-ke kuhlukahlukene kusuke kufanele ukuthi lo muntu lo osuke ezongimbula ayibone ingubo lo osuke uyimbathisiwe. Akumbule ngendlela lo owawuzalwe umbethe ngayo. Angakusikazi futhi akwembule ngendlela le ozalwe umbethe ngakhona. Ayi-understand indlela ozalwe umbethe ngayo nokuthi idinga ini. Futhi uzungaphazami kukho konke lokungibatha lokhu esengikubalile. Akekho umuntu ozalwa embethe kuke kuthiwe lo muntu uyisidomu. Ngizokuphinda lokho. Akekho umuntu okusuke kuthiwa lo uzalwe embethe kodwa ingqondo yakhe ayikwazi ukucabanga. Umuntu osuke ezelwe embethe uNkulunkulu usuke etshala ukuhlakanipha kuyena. Ukwazi ukuthinta lokhu nalokhu. Ukuhlukana kwayo yonke into eyenzeka la. Asuke engakwazi kusuke ukwenza ukuthi phela uwumuntu. Akanazo izandla ezu-100 noma inyawo ezu-100 kodwa ingqondo yakhe iyasabalala. Uyakwazi ukuthinta lokhu nalokhu. Into eziningi usuke ephiwe ukuhlakanipha. Bese ke ehluleka mhlawumbe uthola ukuthi omunye uyacindezeleka nokuthi nayo le ngubo iyamphazamisa ngoba iyaphazamisana uma ungazange uyimbule. Ngizokhuluma ngokulandelayo ukuthi iphazamisana kanjani.
Ngiyabonga, ngicela niqhubeke ni-subscribe kwi-channel yami. Makhosi Mkhize lona, umntana kabheka phansi njengesambane. Yimina-ke loyo.